hayi no kulungile akunankinga. Okay, shoot le mali ye-24 hours ke kuthiwa izokhokhela ningapheki nami i-album yesibili. Ngicabanga ukuthi le album yesibili bayazi kakhulu abantu no Gabadía, amajitami, amawelele, zaziningi nitshela izinsizwa zaziningi kakhulu ingoma. Okay. Nakhona ukegoli ukuhamba kwakhona akuhanjwa nje mhlawumbe ngendlela ukuthi ke kuhlelekile yabo. Kuhanjwa nje ngendlela ubona ngakhona ukuthi hayi ngathi lento ekuthiwa amaphepha ngathi ayikho. Hayi no kodwa ngoba phela angibuzi ukuthi ngoba phela kwenza umsebenzi asikho isidingo sokuthi ke why indaba kuhanjwe kanje ngoba kuthiwa i-album yayibekelwe ukuthi izokhipha umsebenzi omusha futhi ke kumele ngabe zonke indleko zikahle yabo. Hayi no record i-album yelokhujana ningapheki nami record iqedwe ayina feature ayinayo i-feature ngangifisa futhi nakhona ukuthi kuba khona i-feature mangicabanga futhi ngangifisha ukuthi kukhona i-feature kaSicebe inkosi yamagcokama ngoba kuthiwa wayisho ke ngeke ngisho iprize ayisho lokhujana ukusebenza kwakhe kwakusho indaba ukuthi usebenza kanjani. Ngicanga ukuthi samthinta nobhuti uThuthane ngoba yena osebenzisana neSicebe samthinta washo ukuthi usebenza kanjani akukaze kwenzeka lokho isimo sokuthi uthi mayisho iprize wena usubuya back ngisekampanini ithini inkampani ke phela manje ithi imali ye-album yesibili nayo i-album phela yisi company siyakhala ukuthi ayikho ilokhujana amaphepha ukuthi ke kusebenzeke nayo ilokhujana naye umfuka Dlamini vele negoli nihamba ngemoto eqondile sekuyimoto eqondile indawo zokulala konke lokuhamba kanjani ilapho kwaphela indaba webhuti nakhona ukegoli sasihamba ngalezi imoto esasisebenza ngazo kophimbela imnandi uthi manje moya emcimbini uyihambela ngawo amaveni noma kwakusakhona iveni lakhe umphathi wakusakhona lona iveni lakhe lelo kanjalo ukegoli futhi ngicabanga ukuthi naye walova emsebenzini ngesimo sokuthi efuna ukuhambisa igoli angalazi ngaleso sikhathi ngiyorecord lokhujana ningapheki nawe angalazi kakhulu igoli kodwa la ngalala khona ngala lokhujana kubhuti lo ubhuti uqondane international futhi le force kumaZulu ebasuthwini usho kubuyazi ngalala khona lapha kubhuti uqondane kwathiwa ubhuti uqondane uyena uzoba producer wami before to producer uMdumazi. Yes, before uMdumazi kwathiwa uproducer sezoba uyekolana manje ezandleni encane shoot phela manje sekusebenza ngegama ukuthi uqondane usukaphi kanti ubani umculi la wena unasesho uthi kahle sisebenza ngegama ukuthi uqondane usukaphi wayesebenza nobani yabo. Okay no anginankinga ke lokho ke vele mina ngaleso sikhathi ngijabulela ukuthi hayi no nge-Tech Studio ngizokhipha nje umsebenzi ozothandwa abantu no ngikhiphe lezo ngoma ningaphiki nami ziphuma ingoma eyithanda abantu bayilandele futhi abantu be-stream ngendlela eright zenze kahle futhi ingoma kuphinde futhi kuthiwa hayi no imali i-album futhi elandelayo yabo. Ngoma i-album inamamiliyoni amangaka angithi nje amajitami nemiliyoni amajitani eqiniswe amawelele namiliyoni abengashayi imiliyoni kodwa close to 900,000 cabanga uGabadía futhi nabanemiliyoni balemiliyoni izona ngoma yona album engicanga ukuthi nisho umuntu oyengamazi umjabulisi wayamazi ngaleso sikhathi ngalendlela ayenza ngayo ngoba kunengoma leyahamba phambili ethi amajita ayicula nombani ehamba phambili nakhona futhi kube leso simo solokhu ukuthi i-album isebenzele enye i-album